Uyibuke wena nje lempilo yakho. Ebese sewubuka lamagama bawawa mabawasho. Ukuthi ngabe uyangena yini kulamagama. Funda futhi. Lolungile. Wena wenza i-self introspection angithi. Mabasho lamagama wena uyihloya wena. Funda mama. Lolungile uhluma njengelusi. Wena uyihlola. Qhubeka. Akhule njengemsedari waseLebanoni. Phinda futhi. Olungile. Lolungile uhluma njengelusumvu. Akhule njengemsedari waseLebanoni. Intshumayelo yaBishop yangevikeli nangaleli yaviki leliya nangaleli yaviki it was a series. Hallelujah, praise the Lord. Ibikhuluma ngokuthi nibangcwele beyikhuluma ngokuthini our attitude or we must mind our attitude. Hallelujah, praise the Lord. So njengoba kushunyayeliwe kwathiwa mind your attitude, angithi ubese wayilungisisa khona lapho. Kukhona amaphutha owabonile ngawe nami ngawabona ngami. Hallelujah, praise the Lord. Ngalunga, ngabona amaphutha ami, ngacela intethelelo uNkulunkulu, ngabese ngaba ngolungile. Sengiyangena ke kulamagama lawo. Athi olungile wenza njani mamthabete? Lolungile ukhula njengelusuku. Ngifuna ke uyishintshe ubize igama lakho. Uthi mina bani engilungile? Nenza njani? Mina mamthabete. Asisho sonke ke wena uzosho igama lakho. Mina Ntokozo Mthethwa. Qhubeka. Ngihluma njengelusundu. Ngihluma njengosundu. Ngikhule njengemsedari wase. Ngikhula njengomsedari waseLibha. Asiphinde futhi amagama owakhuluma empilweni yakho. Mina mamthabete ngihluma njengelusundu. Ngikhule njengemsedari waseLebanoni. Uyawakholwa lamagama oqeda kwasho. Angisho le nkinga obhekene nayo, khuluma ngalamagama oqeda kwasho. Ukuthi awakholwa yini. Funda incwadi yamakhosi sahluko 5. Simile sonke ngenyawo.